Laba bafundi basesikoleni iKhairega bakujabulele ukuqala unyaka wabo omusha esikoleni esisha ceke. Lesi sikole sasha sangqonqa khathi sithungeleka ngomlilo ngo2012 emva kweminyaka eyishumi sesakhiwe kabusha. They kept us in a cage for 9 years, and when they opened the gate in mid-October, then you saw all the birds flying full of freedom. They have space. They know they're coming to a school, and that's the encouragement for all learners, encouragement for all parents. Kusenjalo emthatha abazali kanye nothisha namanje basalwela ukuthi kulungiswe izikole zakulendawo. Isikole imbozisa JSS sisesimweni esingagculisi neze kulandela ukucekelwa phansi isimo sezulu esibi nyakenye. Phezu kwalezi inselele abazali kanye nabafundi bakujabulele ukuqala unyaka omusha wokufunda. My day's been going very well, and I'm also very excited to start a new school year, new beginnings. I've made new friends already. I'm in a new class with new people. I'm very excited. We're happy for the school that is finished. It's very beautiful. The children also are very happy that the school is finished, so they can start schooling every day like other children. So we are very, very happy for the school that gets finished because it was really a struggle. Isifundazwe eEastern Cape sinezikole ezibalelwa ezinkulungwaneni e5 ezingakazitholi izincwadi zokufunda zakulonyaka. Nongenye ke yezinkinga umnyango wezemfundo okusamele uyixazulule.